uNkulunkulu akakulonde kubusisa igama Pastor Winning. Inamba oyisenza kuphela uma ungumlandeli kusona ekuseni ka 5 ntambama kuphela uyafona ku-WhatsApp. Sibheka la uThobza ngubani uthi amen mfundisi uma kuyimi ngimthengelayo ama-sweet no drinking. So usho umuntu ongasekho usho ukuthi uma uphupha uthengela umuntu ongasekho ama-sweet no drinking kuyafana ke into eyodwa. But asifocus kuma-sweet ke na udrinking kuyafana. Kodwa ngoba sizama ukuthi ingabi confuse ma umuntu esesha sizofocusa ku ma-sweet. So yenza udrink ngelilanga. So number 1 ngokujwayelekile ngokwesintu uma uphupha umuntu ongasekho sikhala njengoPaul uhluma umthengela ama-sweet ngoba lungasho ukuthi ngenzeka umufi kudingeka umenzele ini iladi. 2 kwesinye isikhathi omunye umuntu angayibeka kanje uma uphupha umuntu ongasekho uPaul uhluma umthengela ama-sweet usuke lukhoma ukuthi kuneladi elikhalelekayo eliqondene naye umufi. Yabona asivale konje. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu ongase kube uPaul uhle nje uma umthengela ama-sweet olungasho ukuthi kungenzeka umufi ulamukele iladi okade ulenzile uma ukuthi vele kade usanda kumenzela iladi. Yabona so futhi uPaul olungavela ngoba lokukhomba isidingo seladi noma likhombe ukwamukeleka kwelado lenzile noma usanda kulenza. Yabona